Sanibingelela bafethu emakhaya, sanibingelele indawo ngeendawo lapha nikhona. Nibingelela komduduzi ngokwenjwalo kwaMkhwanazi. Sinibela sivela kwenhlangano iThuleleni Organization. Sinosisi namhlanje sivakashele nathi la. Akazazi naye kodwa usefike la uthi uzofuna thina eThuleleni. Uma umbuzo uthi suze ngani uthi hayi akazi naye kodwa ke kuningi. Sesithi ke hayi ngoba akazi nathi asazi. Ake sizwe kena ke lokho okuningi akakuchaze ukuthi kuyini lokho okuningi. Mina ke ngizothetela yena uyokhathala lapha ekhathala khona. Kulezi inkinga zakhe eningi azoyichaza la. Dadewethu sawubona. Yebo njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Igama bani? Ngintokozo ngakathusi. Yebo sasa. Thusi sekhaya ke Emaphumulo. okay. Nakho nje lusula kwaThuleleni. Kodwa ungazazi ukuthi uze ngani? Ngizama ukuchaza nje lapha nalapha. Aha. Akuzochazeka. Yebo ntombi. Ukanile? Ngikanile ngabuya. Ngabuya. Ukanile wabuya emendweni? Okay. Okay. Hayi, angeke ngithethe kwena uqale. Isitori sami kahle hlesi kanje ngihlanganiswe umuntu thizeni ebengigazana naye. Nomuntu lo ogcine umyeni wami. Shuthi lo muntu engingachaza nje mhlawumbe kafishane useke wahanjelwa unkosikazi washonelwa nami sengiphakathi ngifike nganenkinga. Ngazana naye ngo2011. Bengisawu umuntu kosasanda kuphuma ekhaya sazama impilo sazama umsebenzi ngathola umsebenzi ngangena ku-probation ngaqashwa emva kalokho. Angiboni like ukubona uma ku blind spots angiboni mina ukuthi like lo muntu nje obesondela eduze kwami uncela igazi lami. Sizama ingane zingaphili like ngingekho kodwa kulento uyubona ukuthi ube khona othandweni kodwa kube khona into ethe awukho la. Nehlangane kanjani kanti? Wakushela kephi? Ngihlanganiswe umuntu obesikhonza naye. Obe yena baganiselene khona umakoti wakhe uthi babomncane kulomuntu ebengimganile. Onhlangane esontweni? Yebo. Kunohlelo esontweni nikhonza kulana ukuthi kuyaganiselana noma nje namalungu ebandla naseke ngaphandle. Bekade kukhona kodwa manje sekuvaliwe. Sekuye kwenziwe nje ngendlela eqondile. Bekukhona before bekwenza ngalezo indlela bebekwenza ngazo kodwa manje sekwavala ngoba sekufanele kube khona like ukuvuma umzali wengane wentombazane nomfana cha manje kuyaganiselwana. Kulokho awubucindeza kuthiwa hayi ngoba vele usuzonile nje lo muntu uzokusiza uzokuhlambulula lo muntu uzokusiza ngoba wena vele usuzonile. Okay. Ngoba ungifice vele senginazi ingane. Obani abathi akuhlambulula uzokuhlambulula? Amanye amalungu esonto. Okay. Engisho ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukwadala. Yes, yeah. Kuhamba isikhathi ke kuthiwa ke emzini mawuyalwa uthi uyabekezela. Ngilo ngiyibona inkombe ezikhomba use lo muntu hayi ngobe nothando. Nami futhi ngiyazizwa ukuthi lento engikuyona yikho. Ngimfice nengane na 4 years. Uma wayo uthiwa washona. Ukushona kwakhe istory awusizwa kahle. Ukuthi washona ndlelani. Kunomunye futhi okuthiwa wahamba. Lo wahamba ingane zakhe zikhona la. Lo washona ingane yakhe kufanele ukuthi eyami. Shuthi igadwe mina kahle hle. Lo owahamba owakhona endaweni like unokungilwisa nje. Mina ngisiyo wakule ndawo njengoba ngifikile ngizogana la. Unokungilwisa ngelilanga nje babe enkonzweni ntambama mina ngiyehla estopini bangivimbe nabangani bakhe bagcine bethinzisana ethi omunye yayiyasimiyekeni yabo baqale bathi hayi akusiyena ngoba kusikumnyama bangikhanyise base bethe omunye akusiyena usagcina ngokudlula ke lo sisi emhlabeni kodwa nje ube nempo ogcina ungayazi ukuthi ibhekephi. Kuhamba isikhathi ke kushaya ilanga lokusina naye umyeni wami lo. Nesinani? Udwendwe. Yeah. Ngalelo langa sekufanele bathele mina njengomakoti. Bathele umakotshana. Bemthela ngani? Ngenyongo. Ikhuzwe lento, ikhuzwe jike kodwa kube into enganakiwe nje, like kube ngasi into eyonakele ezolungiswa nje. Umkhongi ngoba uyena wekwenza lokho, kweyena umkhongi omdala.
kodwa yilona ilunga lomndeni wakhona. Bathela umagotshana. Awuthelwa ngani ngenyongo no owesontweni niyakana manje? Yebo. Seniyasina? Yebo. Awudwende lolu? Yebo. Okay, sekufanele bachele ngenyongo njengomakoti? Sebechela umagotshana. Okay. Yebo. Isizathu bathini? Ngokuchaza kwabo ngalesa sikhathi besho ngoba khona umama wesonto wayekhona naye badideka. Kodwa sesihamba ke ngoba imndeni nje eminingi ama-relative amaningi ngisho njalo asengihambisile endaweni ukuze ukuthi inkinga yini. Inyongo le kubuya ngithela ngangizoshona lapha esigcawini. Ngoba shuthi lo mshado kahle hle wawuvela ungekho kwakunemithi eyenziwe yonke leyo nto. Kusho bani la abantu bamanga? Yebo. Oh yeah. Nokuthi ngalelo langa ke vele ngangingaphilile ke nje ngelanga lo mshado lo. Yena lo thelwa ngenyongo uthula uthini kungagani na kodwa uthelwa ngenyongo? Muncane phela umagotshana sekuyingane incane singenalo ulwazi. Kwakhuza nje ukuthi hayibo nenzani. Kwaphela kanjalo emva kaloko. Mase sibheka nasebantwini basho inkinga kwabe iyaqala ngaleso sikhathi kavele. Kwakufanele yena njengomnikazi wodwendwe aqala alungisa ikhaya lakhe la kubenze yonke into ngendlela akholelwa kuyona. Kodwa ke wengafuni ukwenza lokho ke. Ngangeke ngikhulume naye wengathandi nje ukwenza. Okay. Ungakanani umyeni wakho ngeminyaka wena mhlawumbe nishena wena umdala kunaye noma mhlawumbe nalengane? Mdala nje kakhulu ngishiya ngo-18 19 lapho eminyaka. Mdala nje kakhulu engangizala kahle hle. Wamukela umthando mhlawumbe ngoba nakho usuphoqa phela esontweni ukuthi ngingasho ngithi ngaleso sikhathi ngangibona ukuthi ukusebenza ukuthi ngiphoqiwe kodwa njoba nje manje sibuyile ingqondo yonke into ibuyile manje ngasho ukuthi kuyabuya noma kube khona leyo nto eyenzekayo ukuthi iphinde ingqondo ithi kodwa njengamanje ngiyabona ukuthi nezindlela akhuluma ngazo uyazi yena usuke ethembeni menza lezi zinto zakhe. Mina ke sasawuza samsana nathi wosibeka esithombeni ngoba la asikwazi ukuthi uze ngani. Iziphi izinto azenzayo nokuthi yini la ithembile? Like umuntu othanda amakhambi bengiye ngimbambe nje na before. Umuntu othanda amakhambi kahle hle. Okay. Oh, uyaphatha. Uyakholwa kodwa futhi. Uyakholwa. Okungakwenzeka mhlawumbe ukuthi uthando lolu nalamakhambi mhlawumbe wethe ukuthi ukuthasisela. Abehamba abantu bengisiza basho kanjalo ukuthi kahle hle nje kwasekuqaleni akaze nje abe nokuthi uyangithanda wayefuna ukufeza inhloso zakhe abantu ke benza izinto eziningi sebethola imali ngeindlela eziningi kahle hle nje akaza ngithanda ngoba nami ngimthanda kodwa wayibona usumthanda. Ngayibona sengimthanda ngingazi ukuthi kanjani balokhu bengisiza ke abanye ngoba bebebona ukuthi akuhambi kahle. Akaza kuhlukumeze ngokwesandla mhlawumbe ubeka isandla. Engihlukumeze nje kakhulu hayi kancane. Ukushaya? Yebo. Bathini emzini? Umuntu onolimo ongazi ukuthi mangichaza istory lesi ngesichaza yena ngafika kuchazele ngenye indlela ugcina ungangezwa mina. Kuba bebehleli bengase side lakhe isikhathi esiningi. Usisi wakhe omunye ke behlele ngakumina like basemzini yabadala. Yena kobe yehlele ngakumina ke nje kodwa noma besemzini kodwa la bebesihleli nabo ayi inhlali ingekho kahle ngoba nje ngaze ngathenga indawo ngafuna indawo ngathenga indawo ngoba kwakunamagama lebenephuma kumamkhulu ekhuluma amagama nje ubone lento uhlale ngathi uhleli nomnakwe njalo umuntu yakekeliza nje yabo ngagcina ngithenga indawo ke le ahleli kuyona manje yena angafuni ukuphuma kuyona athi ngeke aphume nanka nje nama message akhona uthi ngeke aphume uyophuma sekuthanda yena endlini yakho. Yebo. Uyithenga ngemali yakho? Ngayithenga indawo eMantobela kumunye mama nje ngakha yena uhlele ekhaya akasebenzi ngodla yena ngiyakha nezingane zakhe
kunalokho bengafuni ukuthi mina ngiyobona izingane zami nezakwethu lezi engishiyile ekhaya. Bekufanele ukuthi ngeqe mangizokwenza leyo nto ngoba yena menemali bevedana igodukela uyayigodukela uyakubo. Ayikho nje into ebengenzele wena ephathekayo ukuthi umnyeni wami lo ayikho. Ngisho nokudla. Ukudla bekuthengwe yimina. Bengithenga ukudla endlini, ngithenga ukudla ekhaya. Hawu. Ngoba izingane zami lezi endala ihlala kubo ke bengayithengeli zona ukudla, bengithengela ingubo mhlawumbe nemkhero. Walobola kodwa lo muntu walo. Walobola nje ngemali eshibhile nje webadoma nje. Awu. Webadoma nje. Ngoba mina ngangimchitha ngokomthetho. Ngase ngithi akahambe ethempeli langasekhaya yokhuluma nabo. Bafika ethempeli ngasekhaya kuphethe umalume kababa bami. Usashona ke kodwa. Hayi wavela athi umalume baba ingane yomnewethu, umzukulu womnewethu lo ngizokukhombisa ekhaya koma wakhe. Hayi mabefika komalume aunty bavedene bajabule, mina naye asivumelene. Bavedene bajabule kuyaqhubeka kanjalo ke into ke. Uvuma into ongayifuni nxa uthi sivunywa labantu abadala. Mina bangifonela nje babuza ukuthi uyamazi yini umuntu kanje. Ngathi mina ngiyamazi, mina bengitha akeze ethempelini bengasho ngithi akeze ekhaya. Yebo. Emva kalokho ke nje amalobolo fast ashibhile futhi yonke into nezoboya ke nazo zazikhona kodwa nje yonke into yakhe wayefuna ukuthi angazi wayigqiba ini. Baphuma udwendwe. Ngagcina liphuma. Kodwa liphuma nje kwangasazwanwa ke vele ke. Nanso ke enye inkinga ibe khona uthola ukuthi uyalotsholwa wena abazali sebasakhona. Ubaba ukhona kodwa akasikhulisanga. Benhlele ekhaya koma. Ekhaya koma uma akasekho. Decide omamncane wamdala nomalume la. Umamkhulu nomalume. Kodwa sekufanele kuphuma udwendwe bebeyihlangula ke bonke ke. Yini manje amalobolo bathathile kodwa amalobolo? Yebo. Mase beyihlangula kanjani abantu bathathe into zomuntu singakubona? Base beyihlangula nje. Ngaliphi? Angazi. Akukho kwakuphumela obala njoba nje umalume wasemndenini wazangenelele bathi nithathile inkomo akudayisa inkomo ethile yenza ukuthi njoba uyakhokhela ibhasi nje yathenga nenye imbuzi ezosebenza ngaleso sikhathi bona nje babangasafuni lutho nje ezobahlanganisa. Kuba intandane mawakhe ngasekho sele ekhaya sekumalume bakhe abadecide ngawo. Nathi bonke omalume bakhona ngempela bama nezingane zodadewabo ngempela zibe izingane zabo bayikhona bayisingathe bayibhekelele nokuthi lapha eziya khona amaziyogana kuba njani. Kungabe ukuthi sesiyayixoxa ekhaya ukuthi hey akahambe sireceive thina akahambe. Uthola ukuthi noma uphuma lo mshado wakho nawe uyabona lapha engiyakhona ukuthi uyebhodweni lamanzi ashisayo. Kodwa kufanele kuyongena kulona. Kusasa ukuthi uyahluleka uthi uyahluleka mhlawumbe emendweni. Uzosho njalo phela. Ngoba nje umalume umnyeni ukuyababiza umndeni. Wangitshela sebabizile ukuthi uyababiza ubabizile. Njengoba ngafike ngabachazela ukuthi mina akakwazi ukuthi umuntu angathi ufuna unkosikazi ozohlala ekhaya. Unkosikazi ozohlala ekhaya ngidla malini? Ngiqhuka malini? Ingane mangiyithwele eswini uyayazi kodwa khona ukuthi kiwe eclinic. Akakwazi. Ngibuza ukuthi lo muzi othi ngizohlala kuwona ukabani wakhiwa amandla abani? Okay sishadile. Kodwa izingane zami fanele yiswele ehlale zakho. Mina ngijulukele lo muzi fanele izingane zami zidinge. Ngoba phela ngiphumekini ngoba ngihlukumezeka ngitshelwa yonke into ukuthi into la ekasibani bani. Uyena oyingane yakhe yokuqala mina nginayo ingane yakhe yokuqala. Kakhethe ukuthi ngiphume ngathi angiphume ngoba shuthi mina ingane zami egcineni izobe engabi nandawo. Uwona lo muzi angathandi nawo ke manje angitshela ukuthi uyophuma mase kuthanda yini. Kahle wona wagane ephara bana. Basho njalo wathi ucashile esontweni. Wathini? Wathi ucashile esontweni angazi ukuthi isonto indawo yokucasha. Xa amacashe emanzini. Basho njalo. Awuyile kuyogeza ucashe nje emanzini nensila konke la. Impela. Maqhamuka izinja ubale kungena emanzini. Kanti isonto into yokucasha lapha esontweni nanisonto khona.
Hayi mina ngazi kanjalo. Ngathuka nje mangizwe ngitshela lokho. Ngezwe ukuthusa. Phatha amakhambi ngapha. Uyawaphatha ngoba nalwazwana naye seke wawabamba wangitshela ukuthi sebambe kanje. Ugqoka ijoyini yesonto ngapha. Angene esontweni. Baphi laba babemganisela wena? Baphethe unikezwe ngengane ithathwa kuthiwa abantu manqasana ngengane endlini. Bakhona bona ukuthi abamazi engayilento le engichazayo. Awazanga ukubela kubona yokuthi hayibo. Ngibe nokumchazela lo bhuti lo ngoba ujwayelene nobhuti wami. Ngibe nokumchazela kodwa umkhwenyana kulula uthangene kakhulu endabeni zakhona ngoba umkhwenyana khona. Nanso ke inkinga ifikile khona bafethu. Lento bengifisa nje ukuthi umuntu ayenze but ke sometimes mangabe imali ongenayo to organize lawa ama-programs okufuna ukwenza nangendlela ukubheka lento ye-GBV emasontweni. Ukuthi ngabe amasonto nawo nama-structures akwazi ukuthi ke adile ne-GBV mangabe iqhamuka ngaphakathi emalungeni amabandla. Ngoba phela egcineni ukuthi akhona amabandla nawo ama-organization amabandla but ke abantu bawo bonke amalungu amabandla ngokuhlukana kwawo amalungu omphakathi nesizwe sase-South Africa sonke sizwe. Uma ngabe sihlaselwa umkhuhlane osihlasela sonke e-South Africa nabo uyabathinta. Njengoba uhulumeni ezama ukubheka indaba ye-GBV ukubheka-ke nakuthi emabandleni ngoba nini emabandleni nazi inhlelo zokuganiselana esemabandleni. Uma sekuqubuka lento-ke lanto edeni bayaganisa isonto lidila kanjani izinto enjengalezo ngokuhlona kwamasonto? Kuthiwa bekezela nje wena wesifazane inkinga isala nayo kuthiwa nje wena bekezela. Uyobekezela epanini lisho futhi koze kuphele inkunzi bomlothe. Ekugcineni kosuku kufa wena kusala ingane zakho hamba ehlukunyezwa kibo bonke abantu labo azuzwana nabo. Iningi nje lethu thina genge lesigane sibancane asikwazi ukuyilwela ngoba ke kuthiwe ubekezele. Ubekezele shuthi impilo yakhe izoma nje. Nomphela. Ngoba phela usuku mawukhulu usuku nephupho uthi ngabe sengisendaweni ethile manje ngalesikhathi esithile ngobe sengila. Ngiyenzile nje public management. Ngaqale ngazama nokwenza fashion design. Ngiyayizama into eziningi kodwa uma bengihambisa bengisiza labo kuthiwa nje yonke into yamfuna ifadabale phansi nje. Shuthi kube kuya ngaye ngabe ngidla nje even ngisho emqomeni. Wathi kodwa uyakuthanda. Angazi. Okufisayo njengoba siqala udaba lakho shathi nekwathi kuningi oza nakho nathi asikwazi nawe ozazi uzengandla. Ikhona kuphi okufisayo? Ufisa kulele ngakho. Ngingathi nje engikufisayo mangingalapheka lezi zinto azenzayo emzimbeni wami. Mhlambe ikhona into engaqhubekela phambili. Khona kwenza emzimbeni. Kuningi. Njengoba ngisho nje ukuthi ngathi khona into emtshelayo makhona into engizamayo. Ngifike ngenze fashion design. Ngashoda ngemali ukuthi ngiqede. Ngenze public management ngano N4 no N5 angisakwazi ukuqhubeka. Azangibuze enze ngazi ukuthi nje mhlawumbe uzongisiza. Nisaxhumana naye ucingo? Angikhulumi naye efonini like ngikhuluma naye ngemessage noma ngoWhatsApp. Ngoba manje sengiyasaba ukukhuluma naye kahle hle. Ngoba abantu mamanga bathi ngingasakhulumi naye efonini ngoba mefoni usuke engafoni nje. Yena umuntu usuke efona ngeinto zakhe. Ayisebenzisayo. Okwakhe nje ukuthi ngingabe nalutho ngiguqe kuyena nje uma usubuka indlela a-acta ngayo nayenza ngayo. Ufuna ngathi sengingaguqa kuyena shuthi ngingaphinde nje ngibe nomunye umuntu wesilisa empilweni izinto nje azenzayo. Ngalamakhamba akhe aphathayo. Ngalamakhamba akhe awenzayo. Akaza kucaba. Uqinisane lapha ekhaya. Yakazi. Okay. Ukwenza manje nje ngoba ngingasasekho eduze kwakhe. Ngoba ekuqaleni bengiba nento uyubona like mezofone kuzokhala ifoni kanje
ngiqale ngishaye uvalo lamanje yikho ngithi bathi ndabula livalo. Yikho ngithi lapha mangingasizakala ekulapheni lezi zinto ngoba sengitantile kakhulu nasenganeni le yakhe sengiyintantisile kakhulu abantu bengiyalela kahle hle nje yena ufuna ukuthi ngibuyele kuyena eyongenza nje lento ushuthi angenza yona ngazi noma ukuthi ngangani uma ngivumelekile ukuthi ngichaze Chaza sis, chaza. ngoba kahle hle into engithathele yona ukuthi fanele athwale ngami yileyo nto engiyitholayo ebantwini manje nje ingane ngeke ngibizwe esikoleni sivuko ukulwa ivuke yonke into ngisho ndinje ivuko ulaka nje ovela ungalazi nje Oningane ngakuna. sinengane eyodwa nayo Okay. So move out again. yebo Futhi umshado awusekho. umshado awusekho ngisele nephepha lele lengivimba ezintweni eziningi Awukwazi uyifaka i-divorce. into ebhekene nayo njengoba ngichaza ukuthi ngizoyiqonda mina kanje inzima ngoba lezi zinto asuke ezisebenzisa vele mangiyela mina nje ngiyimina kanje vele ngeke ngize ngikwazi ukuya phambili. Okay. After move kuyena impilo injani liyaqhubeka mhlawumbe uthola abanye abantu mhlawumbe nje ehlola umuntu mhlawumbe ozokuthanda because njengoba naye sele ngapha ngithi usenomuntu naye Unomuntu. now should life goes on. Ikanjena ke into sengiqhubekile nami nempilo. Kodwa yena njengoba ngichaza ukuthi uyayenza lento ayenzayo ngithandane ngisuke kuyena kahle hle 2017 shuthi ngahlala ke nje ngahlala iminyakana ngatholana nomuntu sathanana naye nje mhlawumbe kuphelile 5 years sithandana ingekho inkinga siplana futhi uthi siplante yaphambili ngoba sicishe silingana siyalandelana nje ngeminyaka angazi shuthi lezi zinto zakhe waya la yakhona zamtshela nje kwagcina kubhedile nje kanjalo nje sahamba futhi naye nalomuntu nazi ihlobo zakhe lo muntu bemsiza naye basho bathi lo ngoba uzama ikhathe ezimbili kuyibulala Ubani? yena lo bese ngizwana naye Uthi uxakwe yini mayisho ukuthi uzamubulala? akachazanga kodwa phela kwachaza ukuthi izona lezi zinto ezimenzayo lezi ezenziwe lo wesilisa owumnyeni Nagcina nihlukene umsakhona. sahlukana nje kanjalo akekho wathi komunye akasamfuni kwaphela nje kanjalo Yama ke impilo noma kuphinde kwaqhubeka futhi. cha phela ngaphinde ngaqhubeka kodwa ngingasho ngizila ngikhona njengamanje nokuthi hey angisafuni ukufaka into yomuntu wesilisa sengifisa ukuthi kulapheke lento manje ayenzayo nasenganeni. Okay, ngifuna ukubheka leyo le ukuthi uma niselokhu nicommunicate ngama messages awukuboni nawe lokho ukuthi mhlambe kusekhona ukubambelela kuyena because nangu usane contact kuwena but kodwa wena awusamdingi ukuthi wakhe nawe awusafisi lutho linaye but if mawukuthi usaqhubeka nawe futhi umphendulo ukuthi isikhona isakhona into enixhumanisayo except ukuthi ikhona ingane bathi mabengisiza bethi uyayenza lento nami ngisuke ngingathandi yikho ngithi usize engilifisayo lokuthi lento ayenzayo like ilapheke iblockhe ingaphindi isebenze kimi ngibuza ngalokho nje lapha because noma ngasiphela ziningi inyanga la beqhambe namanga khona umuntu wamafoni qaphetha ngisho ocingweni ngangibona lapha nejele lapha nibo kodwa nje leyo valo ngangikuba novalo ngigwaze isibhomu nengane ikhale ngaleyo nto angitendo ukuthi indaba yalivalo ngangibona lapha nasejele lapha nibo lapha lezi inhliziyo lezi zazi ezibathwala la emafonini kwa Facebook nakulama kule labo zokushela intombi lapha khona uphatha umuthi uthi bashela ngayo impela ubona ibintu isiposho uthi hey phumile angekuseni senza sime ewindini lapha nefoni lapha nomuthi twabiza igama uphephethe phezulu kwefoni no sibo so njengoba ngisho ukuthi uma ungabe wona usaqhubeka nama SMS la yabo uxhumana naye imithi yama cellphone ukuthi sikhona ngempela iyasebenza awuboni mhlawumbe ukuthi lokho nawe kusayasibambela sangakwazi ukuthi abuye ngakho empilweni nawe futhi ugcina ubelekene waphela egcina umkhwene egcineni ngiyacabanga ukuthi ngenze njani ngimblock noma ngenze njani angazi kahle hle ukuthi ngenze kuphi ngoba uke wanokuxhumana noma mkhulu wami kwawukuthi nje sebeyaqhumana nje kwazi kwakhona ungazwani ke thina noma mkhulu ngoba ngamcela ukuthi lo muntu awumazi waziwe yimini
uzokwakha istory mhlambe ngami noma ngekhaya noma ngani. Lo muntu awumazi, umuntu omazi yimina. Yimina engibaziyo ubulwane bakhe. Kodwa mangithola namanje basaxhumana. Kodwa bebengazwani esakhokha. Namanje kodwa basaxhumana. Usaqhubeka uye esontweni? Esontweni angiyi. Kodwa ngiyathanda, kodwa kunalolu valo lokuthi ngiyafisa ukuhlukanisa ukuthi ngumama noma ngintombazane nje inezingane zayo. Oh, uma uthi umama ubusugqoka okomama? Yebo. Sengiyasho ukuthi ngiyafisa kodwa inhliziyo yami nalokho ukuthi angazi noma ile certificate engihleli nasendlini ngazi ukuthi ngazi kwenzeka kanjani. Ngiyafisa khona ngesontweni. Ungaba le certificate lema usafuna ukuthi uyafuna ukusonta ngoba i-certificate njengoba uthi usiphethe kanje wona ufuna ukudecide ngale certificate sakho osiphethe ukuthi uyasidedela noma uyasigcina sifake emafayileni akho silengiswe odongweni lapha. Lesinqumo sakho. Yabona nje bakwazi ukuthi isinqumo sokuthi uphume emshadweni ke nohambe. Yebo. But manje uhamba nento eyigodlile wena yabo esasho ukuthi emshadweni sakhona. Naye futhi yona garanta ngayo ngoba usekwazi ukungikhava ngingeke eduze kwakhe. Izinto zonke angikhombisa zona lo muntu unenhlelo zakhe yedwa nje unama secrets. Umuntu ongeke ukuthi uyamazi. Cover ke Emabhenki phela nje nizo zonke indawo lezi. khona ungasekho kuyena. Ukhaviwe nje. Ngimali ebomvu. Ebengakwazi sisanda wonye. Uma singabisani bebekhokhelwe yimina yena bengayingendlela. Yazi phela siyingozi lokukhava umuntu engazi. Ubengayingeni yena leyo sasanda wonye. Bengimelwe yimina yonke lonto. Angithi ubone sisuka manje usifika la. Sisuka Emangcwabeni. emangcwabeni. Le case ebesiyenza lapha nangithi uzwile ukuthi kungenzeka ukuthi nemali ikhona lapha. Le nto cover kwabantu. Kuyingozi ukukhava. Kungenzeka. Nokuthi ukhave wena wazi ukuthi ukhave kodwa ungasukumi. Ngiye ngalizama ke lolo lwazi lolo. Ngiye ngalizama. Ngoba kuthiwa inkantolo bayakwazi ukukusiza. Ngiye ngabuza. Ufuna ukusukume phela. Ngiye ngabuza ikhona indlela abakusiza ngayo ukuthi umuntu angabi neaccess noma ngabe kuthiwa nishadile angabi neaccess ukuthi ukhona into azoyiclaima nje ngento ephathele negama lakho. Yikho ngidecide ke wena ukuthi certificate sakho sibambile angisho ukuthi yeke umshado wakho but decide wena. Ngoba uphumile ekhaya emshadweni wangaphandle wafika waqhubeka nempilo. Awazi uthole ngane ngaphandle komshado? Zikhona sengaba nazo ingane ukuthi yebo noma zikhona ngisho njalo. Awayithola ingane. Zikhona. Usebenzisa kona lokho like ukuthi shuthi mina angivesa nanga ngahamba. Kuwenze ngathi lezi ingane ngiyithole ngila nayo. It shows ukuthi usumove out njengoba usukwazi ukuthi uzoyile ngane wayibeletha zikhona ziyaphila naye phela ke njengoba lema zikhona ngokwesizulu lemshado nishada ngithi ezulu noma xhumene nasesontweni umshado go to lezo ingane ngithi kuthiwa isapilonga kuyena. Isapilonga kuyena phela. Anginalo ulwazi mina into yabo neyangichitha nje ileyo ukungagani ngendlela. Ipilonga lokho ngithi ufana njengomuntu nophumile wangaphandle angazithiwa ngegama lezulu sokwenzeni ukwazi mayabo wabuya ke nelongo wena ngaphakathi ekhaya lezo ngane zisabizana because usawonkosikazi womuntu wena usawonkosikazi wakhe. Angibuyi ke mina ngiyahamba ke phela manje uhamba uphethe certificate sakho njengasomshado ushadile wena ma nabantu laba abahlangana nabo ngenothandweni nabo bathwala nomfazi womuntu umfazi womuntu fanele ngisukumele leyo nto. Babe ngane zakho nifuna ukuthi uyedema abantu abahlukene. Uzwa? Babe ngane umuntu uyedema abantu abahlukene. Bahlukene. Kufanele bazi ukuthi balana nomfazi womuntu. Angazi phela ngikuthi into engifihlayo leyo. Sengisho khona phela ukuthi nokusaphatha certificate. Nawe ubenza ukuthi bacompromise ukuthi ngathi abantu bajoyina nomfazi womuntu kanti wena usumove out. Usitshela wena kodwa wena futhi okhudula
uqadolo uza kubona noqadolo qathula uqadolo wakho ukuze ukwazi ukuqhubeka nempilo because ngeke uhlale abusive emshadweni mawushawa nje uzothi ubona angihleli kahle hamba sisi hamba nibaningi eniganiswa ngale ndlela eniganiswe ngayo enifika la kathweleni kunejasi ukuthi phela izinto ezinamasonto zithanda ukuthi sihloniphe ngoba asidiscuss ngokwamasonto la sidiscuss issue yomuntu naleso nto futhi selingangene futhi isonto lapho hayi suke ngangena alikho into esuke iphakathi kwabantu ababili abasuke bethandana noma abashada but ukuthi just ukuthi isonto libe ukuthi libe umxhumanisweni lenze ukuthi neshimane-ke lezi ezinenkwethu olimini bese isebenzisa ama-platform lasesontweni abekiwe ukuthi-ke hawu uyakhetha ungabe uyakhethelwa bakubambeleke babekelana kuphoqo kanje ukuthi nje usho ukuthi wena waqaniswa ubone ukuthi lo muntu amfuni bese leyo nto basebenzisa kabi ngaphandle sebenishaya bese manje kuthinteka namasonto kanti amasonto asuke engenankinga ayibekile nje inhlaka zokuthi amalungu ebandla akwazi ukuthi ngaphakathi kube khona akwazi ukuthi akwenze ngokuthula ngaphakathi but enkolweni nje yonke inkonzo kuba neziyalo ukuthi uma usuzongena kulesi sigaba uyayalo kodwa uma ngalithawu lo muntu kanti yena uyalwe kubi angisiya kwase kwathwala mina manje nje like uzuyibuza uthi awungawumama manje la ekhaya ngawubaba la ekhaya kodwa lo muntu uthi uyindoda angithi uyakutshela phela ukuthi esontweni ukwenzani uyocasha yena usanda kusho nje a few weeks back uxam lo othi mobalekele imalasi ngaphandle ekhonkothe ubaleke ungena emanzini nensili unjalo umakholohola awuyili kuyogeza emfuleni lapha ukuthi khona no fish lapha nabaclean hlale no fish kanje yabo zize ihambe imalasi uphumele ngaphandle wenza imgilane ngaphandle yenzayo lo muntu akasonto lo muntu mayekwazi ukukhipha igama njengalelo ngiyakuzwa yilokho kuphela ukuthi awukwazi oze ngakho la kathweleni ukuthi phela ikhanda malihlangahlangene ugcina ungazi ukuthi uzoqala ngaphi okay uthe kunendlu yakho ehleli yena angafuna ukuphuma kuyona ibhalise bani indlu konduna iphepha lizange labuya ke ubone mawubeka emakhaya iphepha lizange labuya futhi nje kahle hle angisene ndaba kwayinawo nje mangalapheka lento ukuthi iqwebuke nami impilo yami iqhubeke yaphambili ngoba iphepha konduna laze labuya shuthi ngame ngiqale phansi ngekhona konduna usolo ukuthi urekhiwe wengirikhile vele sekungcono manje sekungcono manje wengirikhile vele ngangula mthuthu nje straight yahamba yalahleka network yahamba yabuya network hayi akusikhona ngoba ngisho iringi engangiyifakile ngangivosane ngivuvukale nje ngana BP nganalutho kodwa inyama yengwenye iyasebenza wayidla ngothenga sengangayidla angenzeka lutho cha sengiyasho phela uthi izinto abasebengizama ngazo emakhoneni yonke into nje kwaze kwathi iqwebu ubone ngazi uthi iqwebu konke esukayo emehlweni kweni ngangimgane kanjani lo muntu kahle hle ngangene kanjani lana uthe mdala ngithi mdala kakhulu wena ukwazi ukuthi eThekwini nibamba yena uCeptani hayi bengakazi kangikhipha akekho romantic ubengaze akekho romantic akazi how thiwe nje uyangikhipha nje yeah niyofunzana lapha na into zokudla my babo lutho how nasekhaya nje makuwomen's month ibirthday nje kuthiwa nansi birthday ngiyazi leyo bayathini ontanga bakho uhleli nekhehla bebethini ontanga bakho ngebehleli nekhehla hey angazi nawe noma niphuma ke nalikhehla mhlambe nesontweni noma ngewale nikwenzayo noma makunemsebenzi komakhelwane noma ekhaya ngithi nawo ugqoka amaphinifa kanjalo nawe nothiwa khomba umyeni wakho nawe uyambona lapho bebemazi phela bengiye emndenini khona nothi sibengihambela nje umakhelwane ngoba ngisebenza ngalezo sikhathi kodwa phela udonda basesicawini udonda bakubona ingane ncane ngaka nekhehla babembuza namanje uyazathi ngimbukanisa nabantu ngabambuza ukuthi uphi lo amakhoti omncane omuhle uphi wena abangani bakho bethini abangani bakho awu ngebhadi kangisile umuntu onabangani cha ngesikhathi phela unempelesi zakhe yaze kumesile amagotshana
babengenankinga Nkosi yami, babengenankinga. nawe wasina lapho sabanjwe ireki lapho esicabeni. Ngangigula Kasho. ngelanga lomshado, ngangigula nje. Lokho serious. Ngangigula lokho serious ngempela. Ngoba ngiqala nje ukubaxoxela yona lento laba babengimisile, baqale bathuka ukuthi hayibo lo muntu olunge kanje. Yeah. Ngeke, mhlawumbe usho umunye. Umuntu nje ngathi nawe mangikukhombisele ngithi nangu. Uthi hayi ngeke. Athina amaculo la nocula esicabeni momkodwa sethiwa acule yedwa thiwani? Yosi ngiyabonga myeni wami thiwani? Ngisakhumbula. Kanti ngithanda ngempela kalaba ihubo lakho waphuma ngehubo ekhaya. Ekhaya likhona ke la khona engathi basebenza lona. Yabona abafedlele emshado ubona nje la kuthiwa kuhleka phela ama-video ubona ingane abantu isimbethe itshali ikhali ikhishwe esibayeni lapha uyibona ikhala ngale ndlela kuthi ukhalana kanti mhlawumbe ungane usuyibona ukuthi hayibo uNkulunkulu Isuke ibona Nakhu ukuthi ngiyofaka. kuyasha la iyakhona. Ngoba khona kuyashisa. Manje inkinga ke thina besifazane sicindezelekile. Sicindezelekile nje. nali igama thuleleni Sicindezeleke ngempela mawuthula nje ubuka eKing Edward ngo2016 abantu ababeshona shona. Phambi kwami ngisho ngathi ha umuntu uyasinda la yini beshonza yini depression. losifazana Hawu bashona hayi kancane. okay ofuna ukulapheka mawukhala ngakho ukuthi kuphume lento othi oyifila ukuthi wena uthi ifakiwe kona ngaphakathi Yebo. cela ke mabanama abangaba nosizo la khuluma nabo nabacela ma musulokhu ukhala silenyembezi nxa sesifula ma Bengicela bandla ongaba nosizo lokuthi akwazi ukungilapha lezi zinto ayisebenzisayo lo muntu ingasakwazi ukusebenza kumina ngiphume nje empilweni yakhe unomphela ngoba anginayo umuntu ongathi uyobe ngicela umuntu onoma usukwezomela oma wakhe mina nginayo umuntu ongathi ngizokhala kuyena mhlawumbe angisize bayangitantisa abantu engisondelene nabo kodwa sengihambe kakhulu mangabala nje abantu sengibahambile kodwa kungazuthi lento uyayizwa manje ukuthi ngiyelapha kunalokho vesana alwe kakhulu kunalokho abese ngikhiphela amagama ke angisabisayo ukuthi mangiyifa ngoba yini kanjani nje bengicela makukhona ke ongaba nosizo lokuthi mhlambe ngilapheke nengane sizakala ingaziphazamiseke esikoleni bengicela ke lokho. okay ngithanda ukubona ukhala ngithanda ukubona uhleke yazo uyakhumbula nekhathi yakho sanibambe esicabeni lapha Hayi nikide esicabeni lapha awukhumbule memories lawo lutho ngikhumbula hlobo angikhumbula hlobo noma kusumlethela nge-tray uzomguqela hayi bengikwenza lokho kodwa bekufanele ukuthi angikwenza ubumbizani baba noma ubuze dali ukuthini hayi bengibiza nje ngibuza ubaba kabani na akuthi icoso lo ke hawu yena unoqhwi bakhe into uyayenza ngeke phela uthi umuntu abantu besifazane bathwala kakhulu umuntu wesifazane wena uthwala konke kodwa umuntu akakwazi khona ligama ethi nje ngiyabonga noma ngiyaxolisa yes likhulu kabi abantu besilisa bakwazi ukuyenza lo nto uyethi umuntu nje ngakhokha mina yena manje uyangitshela uhleli nenkomo zakithi lapha kodwa inkomo zakubo zasebenza for amalungiselelo nani kodwa mina ngihleli nenkomo zakubo Wamzala nengane ngamzala nengane nasesibhedlela manginalezi zachitheka wengangibhengi ngisho nangeaphula ngisho ngithweleke leyo engagcina eyagcina iphila wayengazi noma kuyayiwe ekliniki noma fanele igqoke wayelo muntu nje amachathi iphara lelo lokane wayelo muntu nje yabo but ke ngeke simehlulele naye mhlawumbe khona inkinga nayo uyayidinga mhlawumbe ukhanseleni but ke kulungile dadewethu ngicabanga ukuthi lokho bokucela ka mhlawumbe bazozama nathi ukuthi ke bakulekelele ngoba
Angeke sithi nesithi sirecommend inyanga waza siye enyangeni. Cha nje sengisho nje noma ubani as long as uthi cha lento iyasizakala uphume nje totally kulento. For the sake lokuthi ushaye uvalo lokho ngiyakwazi khona umuntu onjalo bangisho babiza ngendaba lelivalo. Khona lo muthi ukuthi ngempela ukuthi ngisho ucabanga umuntu nje yabo ukuthi heqe uvalo. Ngoba ukuthi nengane vele ekhale shothi lokho khona kwenzile but ke so bazovela bazokusiza. Manje siyakufisela inhlanhla. Bese usukuma wena kuyikhipha. Ungayikhiphi unyawo sengemuva ubona umuntu oqhamaza inyawo ezothuka kanje olunolikhiphi lento ngaphakathi. Abantu kanje bayokubukela mawusuphumile ngaphandle kwema bekubamba abantu bekumukela kahle ngendlela yabo. But wena ufuna ukuyikhipha. Either uyayifaka noma yabo. Ngisenhlelweni nje zalokho ukuthi phela enye into ungaba kuyona kodwa ulwazi mangenalo ukuthi kufanele wenze kanjani sengiyile kobuza ukuthi kufanele ngenze njani ngenze kanjani ukuthi kufanele ngiqale manje ngihambele asithembe ukuthi mhlambe kuzolunga. Ngizokhathana nanto enizoyidla lapha ekhaya izolo. Siphila kanzima khona. Siphila kanzima. Uhleli nengane? Niphila ngani? Siphila ngegrant namatoho. Zingaki ingane ka? Ngihlala naba-4. Bayafunda yabo? Bayafunda about 2. Bayafunda about 2. Mawufuna umsebenzi, cela nomsebenzi esimakhona bangilekelela. Ngiyakufisa nginalokho sengilibele ukusho. Mawukhona nje noma umuphi umsebenzi angikhethile. Ngithile kodwa ube around iTheku mhlambe ngoba ingane ziyafunda. Mupho khona uqualified masikhona skill naso. Inkampani engisebenze kuyona besenza amakhebuli. Bengu-operate amakhebuli bese ngenza public management. Kodwa ama-enzami ngikwazanga kwaqeda bengifisa ukwaqedela. Enkampanini leyo sangafisa ukuthi bakunike ithuba ubuyele makuthiwa Ngiyafisa ukubuyela. Cela phela kubona kwenza mhlawumbe ukuthi ziyabuka nekhulu zabo. Ukuthi seba njobe yavalwa le sekwavulwa enye kwenye indawo. Nakhona ngiyafisa ukubuyela kukhona obonayo wakhona. Ngiyacela ukuthi namuphi nje umsebenzi ngingawamukela. Usukhala. Musukhala sasa. Uzokhalisa nathi musukhala kuzolunga. For the sake ukuthi ukwazi lokusukuma nje ukuthi uzofuna thina. Yabo. Kuzolunga. Kuzolunga tathethu. Siyabonga ma. Kodwa nje kakhulukazi ongangisiza kulento ngoba ngingasho ukuthi mangalapheka mhlawumbe okunye sengazenzakalela ngendlela. Okay. Mhlawumbe ngikucabangayo lokho ukuthi mangalapheka le into le ayenzayo mhlawumbe okunye nokunye. Ngoba kahle hle ngilibazisekile nje empilweni. Okay. No, siyabonga tatwethu. Siyabonga ukuqandisa ngodaba lwakho. Olubuhlungu qaniswa ke nibancane nje niganiswa ngakhona. Esingeke sathini nakhona imithetho yakhona esuke ibekiwe but kubuhlungu masuhlangabezana ne-GBV kanje. Sohlukunyezwa ube ungenayo umama uzokhala kuyena kungcono makunomama. Ube nomuntu wazethu uzothembela kuyena akwazi ukuthi akululeke yabo but ke let's hope luzovela usizo tatwethu. Ngiyabonga. South Africa siyabonga nelozwa udaba likasisi olubuhlungu. Nawe lapha ekhaya yakhe ungahlaleli into ebona ukuthi ayiphambili. Angisho ukuthi hlukanisana imishado yini cha mawuhlukumezeka khuluma nje ukuze ukwazi ukuthola usizo.
mhlawumbe lelo hlukumezana akazenzi mhlawumbe khona into naye adlula kona emphushayo une-enga kwayena. Khulumani kanza kwethu, khulumani nithole usizo. Siyabonga-ke, nisale kahle emakhaya.